I'm back. Siphelile meeting. Kuyashisa ke namhlanje. Thank you Indalase. Ngingenela nje bakithi ngiyabonga guys. I-meeting about 30 minutes sheshe yaphela. So I'm back. Ngicela ukuthi ongakayithi number yami kuyi-bio odinga imoto. Njengamanje lapha kuyi-bio so thank you Minnie. Thank you for the rose guys. Ngiyabonga shothi niyayithanda i-installation yami. Ngiyavela lapho ukuthi ngiyi-installile. Ngizokho ngishilo nje phela kuyaqala uyi-install tesile. So nje yeah. Udinga imoto esithi number yami lapha kuyi-bio njengamanje ngi-WhatsApp imoto eqala ku-3.5. Uma ukuthi ngozukhona ukuzoyilanda kwi-dealership siya-deliver for free nami futhi ngiba khona kuyi-delivery. Ngizokunikeza imoto yakho ekhaya noma emsebenzini noma kuphi la usukukhona. Ama-Etika asekhona 7-seater nje bonke usekhona nowe-Toyota Romeo nowe-Triber of 7-seater guys baqala ku-5.5 khona number yami kuyi-bio. Ama-Grand i10 akhona ngisho ungenayo i-payslip ngiyakhona ukwenza le-application. Indaba ifoni yami hey guys phela ngiyisifoni kwasekuningi ifoni yami ikrakile kancane la escreenini ngathi sekuzomele ngithenge ifoni yeah so bengisachaza guys ukuthi awudingi ukuthi uzube ne-payslip ukuze ngikwenze le-application even ngisho kuthiwa u-taxi driver as long as imali ingena nje ifika ku-8,000 ngenyanga kuyale ngiyakhona ukwenza le-application ube nemoto yakho even ngisho ukuthi usebenza ku-Uber usebenzela umuntu kodwa uma ukuthi ngenyanga wena imali engena lapha ku-bank account yakho Capitec noma FNB noma yini iyafika ku-8,000 ngiyakwazi ukwenza le-application into oyisendayo uma u-self-employed usenda i-6-month bank statement usende ne-ID yakho ne-license uma ukuthi awunawo ama-payslip ngicela nenze njalo-ke but ifoni yami iyayichofa hayi sisenkingeni nginenkinga-ke kulokhu I'm back abangangifollow ngicela bengifollowe njengamanje Laba bathi screen ngiyabonga guys. Afani iyayicofa. So ithini indaba le phone futhi bana ngiyilungisa. Lapho ikreke kancane. Mayibandla. Laba bathi screen ngiyabonga bakithi. Bese uthi kulabo abadinga imoto ngicabe ngi-WhatsApp njengamanje khona number yami kuyi-bio. But uma usawudinga imoto ungangi-WhatsApp bakithi. Ngizokublock. Your boyfriend is such a lucky guy to have me. Yiphi yona nginayo nikwa boyfriend leyo. Ngave ngihlala kodwa ngami guys. Lapha ngijule. Anginayo boyfriend mina. Lubanzi Sandile. Unjani Lubanzi? Thank you. Ngathi ngakhohlwa nje ukuthi sinamba yami kuyi-bio kulabo abadinga inamba. I mean abadinga imoto. Inamba yami ikhona kuyi-bio. Unjani Lucky? Unjani Mkhanyiseni Mncube? Ukuphi nendawo mazuthi ngise halfway Potchefstroom. If uzokhona uzonda imoto yakho la ePotchefstroom, siya-deliver for free la ufuna si-deliver khona. And sinawo kamanye ama-dealership, sinabo abanye halfway kwezinye indawo. So uma ukuthi ukhona halfway la ukhona, so deliver kuleyo branch leyo uma singekho i-stock. Uma sikhona i-stock uzoyilanda komunye halfway, but uma ufuna ngibe khona mina kuyi-delivery imoto yakho, ngizoba khona. So nje aninayo excuse ongasendi ama-documents ku-WhatsApp bakithi ngithe angidinga ama-payslip kuphela even ngisho self-employed. Self-employed 6-month bank statement, i-ID, license ngikwenze le-application uzonda imoto yakho simple. Kanenze njalo wena kulo nyaka ningangilahle bakithi guys. Last year ngenzele iqiniso shame. Ngiyanithemba nakulo nyaka. Rena ngilahle nina.
ngikubona kahle uma ufaka iphini ngeke phela ngifake emsebenzini inkinga nje ngisemsebenzini sebenze kahle ngiyabonga bakithi lathi nikuphi guys vele nini nikephi namhlanje ngibhizi ngani guys nathi nama-plans and for new year ngicane ngifake ama-plansini kula ma-plansini maplanile for lo nyaka ngicane ede nokulokhu ukuthi ngifuna ukuthenga imoto bese ngizoyithenga kimi ngicane ngizothenga imoto bakithi qa 3.5 khona namba yami kuyibhayo njani mahlobo usebenze kakuhle thank you ngicela ubize igama lami kahle ndinguTindala Sentuzuma sekubizile-ke Tindala Sentuzuma ke bakithi unjani ukuthi lithi igama lakho Nxesi unjani umuhle mama ngiyabonga bakithi DJ awuyidingile imoto guys ngicela umuntu odinga imoto ethi namba yami kuyibhaye ngi-WhatsApp njengamanje imoto eqala 3.5 morning sweetie unjani Xolani Duma kodwa ugandaganda okulima liyana emakhaya ngiyadayisa ama-truck ugandaganda no but ama-truck yes akhona o-3 ton 9 ton akhona nje ama-truck onke nama-truck-ke nje alamakhulu ayiqala ko-7.5 yabona uma ngithi ayabiza ama-truck lutho kuhle ntombi and happy new year nawe lakhi bakithi niyiphathe kahle kulo nyaka nkosi yami ningahluphi kakhulu ufunani u-Andile manje la ya Andile hayi hluphile shame you're so beautiful mama thank you so much mahlobo Ndwande unjani Dube Mr. Dube Madube ungixolele angikwazi ukudweba nayikhumbula leyo ngane leyo Dube Madube ungixolele Asa ngirekhoda ngingenela umadlela ufane nabanye abantwana nawe ukhulile yebo bakithi yebo how yeni bo kanti wayosigcwalisa iscreen Hi. Ukhuluma nama-comments indaba uveza mina Madube ungixolele guys abanye bayafona ngicela manje ngi-WhatsApp guys ngise live ubophe ngihambile manje uthenge uMazongo Mandisa uthini use live Mandisa une-crash ayibo ngabuya guys Okay, I'm back. Senjani manje futhi? Ngiyahlupha guys. Ngishonje ukuthi ngiyabuya. Cha siyoze sizithenge le moto ngenxa yebele.
Guys, anzi ngizothenga imoto bakithi. Xa 3.5. Unjani? Siyaphila nathi. Ukhona lapha. Anibuyele guys, sengibuyini. Sabona ukuthi bengigcine phela ama-comments. Ukuphi nendawo ngise-halfway Potchefstroom. Unjani bathuba? Kwenzenjani? Bandla. Hawu ngongiphathela amanzi. Awuthi ngivele ngiyowakha. Ave ngiwomela amanzi. Isikhubu sami. Hey futhi nangisanithemba nizophinde nihambe futhi uma ngeke ngasuka nje uthi uze camera niyahamba. Why? Aningithembile uma ngithi ngiyabuya. Hayi bandla niyahlupha nini. Ngicela ukuthi nithenge imoto ke bakithi ikhona number yami kwi-bio. Okay, ayi ngiwabonile ama-comments lamanye. You are beautiful Mara, thank you. Sawubona mntasemzini siyakuthanda kaNongoma, ngiyanithanda nami bakithi. Ngiyabonga labo ngifollowayo, ngiyabonga abathepha iscreen sisi 1.4. Thank you so much guys. Ningagcini ngokuthepha iscreen, cansi sinamba yami kwi-bio abadinga imoto bengi-WhatsApp njengamanje. Uyamthanda Madleko wena. Uyamthulela la siyayibona. Ngifonela ngoku. Okay, ngizokufonela usho inamba yakho lapha ku-WhatsApp wami. Uma udinga imoto kodwa. Ngikhatsha uright lapho ngise-Shelley Center ngicabanga ukudlula lapho. Okay, kodwa siyashesha ukuvala namhlanje because it's Saturday. Siyavala ngo-12. So uma kuthi uyeza ungeza manje. Yeah. Kodwa bandla nami ngizofa. Yabona njani guys? Ngilethela amanzi, nasi isigubhu. Wozana namanzi la. Lawuza namanzi, washilela namanzi. Ngaphuza amanzi kwenze njani? Nenzani izolo? Manje uyaphi namanzi manje? Okay, I'm back. Okay, athi ngizama ukufunda le comment. Khona requesta request ni co-host. Umuntu omuhle ayibandla. Abanye abantu ngiyabonga bakithi. Wena uqala ngimalini ngobuhle bakho. Guys, ngithenge imoto bakithi. Mina ngidayisa imoto. Yeah. Angicela ngokuthenga imoto.
ukuthi very hot. Kuyashisa namhlanje. Lapho ngiphathe umphako guys namhlanje ngiphekile izolo. Ngakufaka esikhwameni ukudla. Sekuqoveke kwaya shuthi mangihamba phela sekuqovekile nje. Ayibandla. But-ke angikho lapho guys, imoto ngisayidayisa na-2026. Inamba yami lapho kuyibhayo niyithathe ningi-WhatsApp abadinga imoto. Awuvezi izinqa ku-2026 anithenge imoto guys, bayithani be-serious kanti yini inkinga yenu? Waze wa-grand yazi. Ngiyabonga bakithi Xolani, thank you. Khona ubhala ngesi-China. Kanjani manje skisi? Ay, manje lo ngibhala umsakazi. Sistakhile ifoni yami. Ngiyanqala nongisengele i-iPhone 17 Pro Max. Awumazide mkhatsho kabandla bakithi ngiyabonga ngama-rose. Ngabuye ngibona ubani kodwa bakithi. Thank you so much. Guys, ngiyanqala nongisengele i-iPhone 17. Ayikho phela lento ifoni yami ngiyibulalile. Bese ngisena phone. Nibuye iqofe. Yabo njengamanje uyayiqofa. Ama-comments ayinyukene. Hayi shuthi ngisekude ukuthenga leli tenge ngilifunayo. Soma ngithengile ifoni futhi. Hayi ngizobona ukuthi ngenze njani manteni. Kubi ngoba phela angifuni ngithengele i-iPhone. Ayibandla. Hawu iyayicofa-ke manje le phone. Nkosi yami. Ingayi-endi nje le live. Angazi noma ngisangibonani. Bathi nje, hawu. Okay, I'm back. See right. Okay, bengithi ngizoyizima indaba yefoni yami. Ngithi ngiyayibona ukuthi ngathi ba-serious. Yazi ifile ifoni yami iwe kancane. Ineqhashaza nje yasiba nolayini oyedwa eskrinini. Bengithi akuyona into enkulu but hayi ngiyabona ukuthi hayi ngathi nje serious. Iskrini yazi mase ngesafa ngathi seyiqhubekela sifa. Ngisho ngathi sife kancane kanjani. Ukuze ngiyabona manje ukuthi hayi ngathi iyaqhubeka. Mase kwazi ukuyicofa. Oh. Ayibandla. Ayifoni bo. Ngisabona ukuthi bengigcone phi kuma-comments ngizongixolela bakithi. Ngizama ukunyuka. Ifoni yami phela ibuye icofa. Nkosi yami soyithi indaba le phone. Yenze njani kodwa nkosi yami? Ngithenga i-iPhone. Okay, angilungise le. And then ngizoyithenga mhlawumbe next month i-iPhone. Mhlawumbe le ngizoyisebenzisa for business. Yeah, because vele nginowathi people too. Hayi, ngizobona ukuthi ngenze njani. Ngivele ngicabange ama-video akho dance. Ningagcini phela bayithi ngokulakha ama-video ami ngidanse cansi ukuthi inamba yami kuyibhala ngithenge imoto bakithi guys. Khona ngizoqhubeka ngidansele. Khona ngizoba ne-energy nami. You won't go. Thank you so much, Money Stores. Ningahambi bakithi. Mangiyamalelile kancane kwi-live ngisuke ngisazobuya. Ngilindeni. Ngisana ukuthi mangihamba niyamalala nami. Okay. Happy New Year guys. Nakulonyaka ngiyacela ukuthi ningi-support bakithi. Ngiqhubeke ngithi inamba yami uyibhayo. Ningi-WhatsApp. Ngisho ufuna ukuba take out fund for imoto esend into zakhe. Ngimenzele i-application. Ningangilahli. Ngiyanithemba-ke nina. Hayi amanzi ngiyawaphuza-ke mina nkosi yami. Okay, bengisathini bengisaquqela ngani bengisaquqa ukuthi ifoni yami ngiyibulele. Lapho ifoni yami ihleziwa kabuhlungu ingafi. Yabo nje lokhuza iqatha embhedeni yawela futhi nakhona phe kwe carpet. Yafa. Ibandla.
lapha ihleziwa kuma-tiles zibe kukhuphi. Yebo? Okay, ngiyeza manje. Okay guys, ngiyabuya. Ngisafuna ukwenza i-content kancane. Kade ngigcinile ukwenza i-content. Oh guys, ngintshela ukuthi ngesikhwama esisha. I bought myself a bag. Yabo ngisithanda isikhwama sami esisha guys, yo. Ngisithenga lesikhwama as i-gift ka-Christmas. Ngeke phela ngilinde nini. Sengifake iwash. Sengikhohliwe phela ngiphuma sengijahile endlini angisele ngisho isikhathi sokufaka ezinye izinto. Lokhu. Okay, mhlawumbe angishiye ngishajile i-power bank yami ne-router just in case. I-Wi-Fi bed phela ibuyi-bed i-Wi-Fi la emsebenzini. Okay, angishaje i-power bank. Because yazi inkinga ngale power bank nema uchaje, lapho uma uchaje ifone, wachaja nayo, ayi-charge. Kunalokho kuba yiyona e-charge ifone. Ngazi noma nezinto engishoyo, but nje kumele uyi-charge yodwa eceleni because wawufaka ezinye izinto. Angithi i-charger yami kanje. Inoyelokhuza ye-iPhone Type-C nakho konke. So, uma ukuthi ngichargeile mhlawumbe ngifake ifone, ngafaka i-router, ayi-chargeki i-power bank. Ivele i-power bank i-charge lezi ezinye izinto engiyi-charge kanye nazo. Ivele inciphi. So, ngizovele ngi-charge yodwa. Iwash lami guys ngageza nalo. Limile cabangani. Kodwa ngadanelwe lingithi babethe yena ku-free. Ngingabuya ngizofaka ilokhuzi nama-battery. Uzidikile lo sengihamba nayo guys. Ngicela abadinga imoto bengiwathatha manje. Ngiyeza manje. Ngicela ukuthi ningiwathathe manje. Nginenzela ama-application for imoto. Imoto iqala ku-3.5. Yeah. I'm charging. Zero. Ngade ngiyisebenzisa ngokuthanga. Okay, bye guys. Ngizobuya ngibe live after 10 minutes maybe. Yeah, ngizoteza ngicheck nje namhlanje ngikhona. Bese ukuthi abadinga imoto ngicela ukuthi sihamba moyibhanje ngamanje bengi-WhatsApp ngibenzela ama-application imoto iqala ku-3.5. Isikisa isa endeki ila ifona phela iyayicofa. Okay.